Ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofinywa khona le video. Wengane zakwethu igama lami ngumsizi aka Inkosi Admin. Uma bokuqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi ucinezela usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Wengane zakwethu isitolo ke sakwa Shoprite esaziwa kakhulu ke ngokudayisa ukudla sizeqhatsha ke ngokuba isitolo sokuqala ngqa eNingizimu Afrika ukusebenzisa ukotini othathwa ke njengoseqopheleni eliphezulu obizwa ke ngesapima. Kuthiwa ke bachaza lo kotini ngosezingeni eliphezulu oqinile ongaphophi-ke kalula ngisho ngabe ke sewuwashe isikhathi ke eziningi futhi ke ontofontofo. Lesi sitolo ke sijoyina ingxenye yezitolo ke zokudla esesingene ke shim ezimpahleni zokugqoka. Lesi sitolo ke sibizwa ke nge-unique ngaphansi ke noma ke kwegatsha lokwa Shoprite. Sizoba ke ngesokuqala ukuvula KwaZulu-Natal enxangatheni yezitolo eBhalitho ke junction. Sizocela ekuletheni izimpahla ezingaqokwa ke umndeni wonke noma ke kusetshenziswa ke isapina cotton wengane zawethu ke phakathi kwezimpahla ozilindelekile ke wengane zawethu kubalwa ke okwabesifazane ontofontofo esikhunjeni njengamalegini ke amabrush fleece flag bani amajezi ke wengane zawethu nokokulala. Kuthiwa kwamadoda ongamajacket ke okwangezansi ngisho ke namabhluke wengane zawethu ke kuthiwa ke asekho zibuya. Kuthiwa kwezingane ke u3 kuya ku13 okunemibala ke ezothile okumeshelana ke nabazali wengane zawethu. Mina ke ngiphuma kanje wengane zawethu. Hlanga phakathi kwi-comment section ngizwe ke uvo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani ke ngalolu daba.